Uyi-athlete? Senza ukugijima ama-800 meters nama-80. Oh, now uyagijima. Yo, ngiyagijima mos. Hawu. And the way I run fast. Yeah. Ngiyakukhola. Wabuya uwinile impela. Malum? Wabuya unjani lapha? Yo. Wabuya usuwinile. Bengidiniwe and bengijulukile. Wabuya ujulukile. Yeah. So wabuya nomjuluko. Yeah. Trophy? Malum? I-trophy? Wabuya mjuluko. Hayi. Phela bengingasingi wani ngijimayo. Oh, begijima nabanye ukhona phela abaphambi kwakho. Oh, wena wabu number bani wena? Number 2, number 3, Number 4, number 5. Noma mhlawumbe ku-number 6. Noma ke phela ke u-7. Soze mina. Wagcina kuphi? Nawe wawungasaboni phela kahle usujulukile namehlo esemnyama. Kodwa yakhumbula ukuthi baningi ababe khona phambi kwakho. Mara khona laba abaclever sone babagijima emuva so. Oh, laba. Mawudiniwe wena ngisho usuku ugijime phambili. Mawudiniwe wena bayakudlula phambili ngoba bona bayadina. So mina Oh, bona baswe bade be relaxile emuva. Mara mina ngeke ngiquit. Mina if ngi-second lapha ngigijima noma ngi-first ngizoqhubeka ngigijime ngengini. Awumi. Angeke ngiphumule. Ulokhu ugijime njalo. Ubuye usuhefuzela usujulukile. Lo uthi trophy. I-trophy itholwa laba abagijima kakhulu. Oh, ninabanye niyajuluka. Nithola umjuluko. Manje sengiyajuluka. Namanje usojuluka namanje. Ujuluka usakhuluma ngakho ukugijima. Angisho besijive lapha kwi-low. Modern dancing. Oh, bese nijive. Seniqedile ukugijima.